Ela kusiya lo othi indoda yakho ngiyamnqanqatha. Hayibo. Hayi bandla shame. Awuqhubeke Kwenzeka uchaze. nini lokho? Kahle kahle usiya wayekuthembiseni. Wathi ongithembisa umshado nje ukuthi uzongishada and njengoba abazali bengasekho ayikho into ezosivimba ukuthi sishadane. Phela usiya kangcobo mina kwaMadiba. Wethe nje So uzoshada. njengoba ubuka nje ubuka umesi singcobo. Shuthi wetheni uzoshada isithembu. Yena wethe ufuna isithembu. Wena nje uzophuma. Hawu ngizophuma kanjani? Ngizophuma kanjani mina? Wena wisibaba. Hawu mina ngeke ngize ngiphume shame. Uzophuma. Ngeke angeke ngize ngiphume. Uzophuma. Hayi angeke sobuka. Shuthi Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Mandlezulu. Le show le sibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke usisi ngibhalelile today ngesimanga sokuthi khona angakuqondi afisa ukuthi aqondisise kahle hle ngomuntu esimbizile naye ozosjoyina ekhambeni wesikhathi. Kodwa ke asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sabo? yebo njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila sisi. Umabalo ngihleli naye. Umama Donda lo hleli naye wase Richmond. Okay. Like nginomkhwenyana la. Usiyabonga Ngcobo. Okay. Then lo Siyabonga wami lo sesino 3 ezishadile. Oh, okay. Yebo. Khamba kanjani nje kubudlelwane benu seniphakathi ke manje emshadweni? Hey sesiyabona nje u2 years beku right. Kuthe kulonyaka we3 hayi bengasamtholi kahle. Cause nje kuningi yabo nje yena umfana bengazi ukuthi hayi ngithi hayi soba right kodwa nje hayi kunalo sisi wakhe akwehli vetane sixabani Usisi wakhe kunalo sisi wakhe nje azalwa naye yini inkinga yakhe kuphi usisi? Angi understand mina noma lo sisi wakhe lo usisi wakhe ngqo or kwenzakalani ngoba nje unesikhwele ngami akafuni uthando lami nalomuntu sibe right uyangithuka lapho umuntu wami angaze ngamjolela ngaze ngenze lutho ngihlezi nje kena ngumuntu owenza into right. Mhlambe umyeni wakho akaze athandane nomunye umuntu before mhlambe usisi wakho wasemzini ayethanda ukuthi ashade yena. Sisi nje ngabe ngiqama mangalutho akakazi shame. Mhlambe uke wahlala naye phansi usisi wasemzini wambuza ukuthi ngeke isitori sakho sithini ngoba phela umyeni wami siphethene kahle naye. Angikaze sisi kufike nalokho ukuthi ngimbuze ikona nje ngize ngabhalela la ka Black Life ukuthi ngike ngizwe mhlawumbe uzongitshela phambi kwelizwe lonke phambi komhlaba angichazeli ukuthi kwenzakalani nje umfunani umuntu wami kwenzakalani kahle ngoba ngiqondi ngempela. Mhlambe ngabe iziphi izinto asezenzile ozikhumbulayo ezibhlungu kuwena? Hey uyangithuka angibize ngawo wonke amagama. Kusukaphi? Yazi lento nje ayinde like nje mengikubo ngazi kwalomshado nje ubuye kube nento nje ethendlini uthi uyabona uthi asazi nanokuthi sibangena ngithuke asho wonke amagama uyabona nje lokho ukuthi uzofise nokuyibulala ungazi ukuthi kumele wenze njani. Yo shuthi inkulu lento. Inkulu. Umamezala nobabezala basaphila? Abasekho. Ish ubani pho omunye omdala oseduze kwabhuti eseduze kwamnyeni wakho? Ukhona nje ubhuti wakhe kodwa ubhuti wakhe akahlali la uhlala eClermont yini. Mhlambe ngabe uke wayicela i-meeting kumndeni wonke ukuyibike lento le? Hayi yabona nje ubhuti wakhe umuntu vele naye abangazwani kakhulu so bengihlezi ngithi noma ngifisa ukuxoxa ngicabange lo sisi wakhe manje ayikho into engizoyikhuluma naye ngoba vele lo sisi lo unako lokho nje ungangithandisisi. So njengoba sinikezile ke inamba yakhe simfonelile and simcelile ukuthi asijoyine and akanqabanga ufikile ukhona njengamanje angazi noma ukulungeleni ukuthi ngimbize khona uzokhona ukuzitholela ukuthi kahle yini le eyenza ukuthi angakufuni kangaka. Kungangijabulisa kakhulu. Ngamlanda? Yebo mama ngamlanda. Alright babukele lapha emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami njengoba usisi simcelile ukuthi asijoyine kwishow usevele wenza njalo kodwa ke asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona? Yebo njani? Yaphila kunjani? Khona. Umabalo ohleli naye? uMadiba kodwa ke ngokwezimo ezithile uMangcobo. Oh okay. Usisi uyamazi? Yamazi. Uyajabula umbona? Cha. Why? Uyazi naye. Azokujabulela uba naye endlini eyodwa. Izazi mhlambe ngabe isiphi? Angimboni nje umuntu right for umfowethu. Awumthandisisi kahle hle. So njengoba ula ucelile ukuthi usondele ngoba
kunokuthize angakuqondi. So ngiyacela nje umuphi isikhathi komlaleli usikahle kahle yini leyo. Ngicela ukukhulumisana naye. Njengoba ngikulethile lana ngoba nje bengifisa ukwazi ukuthi ngikulethela ka Black Life ngoba bengifisa ukwazi ukuthi nje wena nomyeni wami ngabe wakini ngempela yini, ngabe wakubo ngempela yini njengoba kunjena nje. Yonke into esiyenzayo wena uyithandi. Ungenaphi wena lapho? Angithi umkhwenyana wami izinto zami azihambe kahle manje mina emshadweni wami. Ngenxa ukuthi nje wena uphakathi yonke into esenzayo wena uphakathi uyayinxofa wena yonke into. Wafundiswa ngani kowenu ukuba umfazi? Ngafundiswa. So manje ngingenaphi mina? Ayikho into errong engiyenza mina ngomkhwenyana wami yonke into ngihlezi ngiyenza kahle but wena unenkinga. Ukuthi wena unenkinga ngifuna ukwazi namhlanje ukuthi umuntu wami kwenzakalani. Sisi, uyazi nje ngikuthandisisi kahle usuze wangibizela amakhamera impela serious. Engabe uba serious ngendoda yakho. Ngikulethela ngoba sengihlolekile ukuzama ukuthi ngizehlise kuwena. Ayikho indlela engayizamanga ukuthi ngibe umakoti. Ngikhombisa ukuthi ngumakoti. Kodwa kona sengize ngakuletha la ngoba ngiyabona ukuthi mengima kanje nawe sho siphaso shayana. Ngihambe ngishayana nabantu bantukazana nje. Mangase ngibuze ukhona yini mhlambe omunye umistress owakwathanda nobhuti wakho wamthandela ukuthi akashade nobhuti wakho? Ayi angithandi ukuyifaka empilweni yami mfowethu. So yini yenza ukuthi ungamthandisisi? And awumhlebi umtshela nje ebusweni ukuthi awumthandisisi yini eyenza lokho? Mhlambe ngabe khona okunye ongemumva akwenza mhlambe wanganaka, mhlambe wangaxolisa ingakho ungamthandisisi noma? Akukho. Ukukhuluma nje iqiniso ke sisi. Sizabantu ngizocela uvula manje ngibavusise kahle. Ungangenzeki futhi i-attitude ebolile. Ngilalele nje. Usiyana ke lo othi ke ubeloved husband wakho. Siya wakho lo othi wakho umyeni wakho nyinyi isibangela isicefe la. Ubutshitshi bami bukuye. Hayibo. Hayi ngeke. Ihlo lami likuye. Ikinati lami likuye. Kanjani usisi wakhe? Ungenaphi wena lapho? Ngoba ngifisa ukwazi namhlanje kulethela ngoba ngifisa ukwazi ukuthi kwenzaka kanjani lokho. Shame. Okay fine ngizokutshela. Mina ngoba Madiba nga-adoptwa kaNgcobo since kaNgcobo ubebengayetholi ngane ntombazana. So usiyasithema singena e-stage sokuthi sama teenager then saqala ukuthintana phela sibona abandaweni. Hey, hayi ngathi ngizohlanya. Uhlanyiswa yini? Ngathi ngizohlanya lento engizwayo. Uzohlanya? Hawu ngizohlanya shame. Hayibo. Yazi kuzobanjwa mina la ngizohlanya. Uzobanjwa mncane. Hayi ngiyachazela ntombazana. Lalela usiya lo othi indoda yakho ngiyamnqanqatha. Hayibo. Hayi bandla shame. Awuqhubeke uchaze. Kwenzeka nini lokho? Kahle kahle usiyawa ekuthembiseni. Ongithembisa umshado nje ukuthi uzongishada and njengoba abazali bengasekho ayikho into ezosivimba ukuthi sishadane. Phela usiyawa kaNgcobo mina kwaMadiba. Wethe nje uzoshada njengoba ubuka nje ubuka umesi singcobo. Shothi wetheni uzoshada isithembu yena wethe ufuna isithembu. Wena nje uzophuma. Hawu ngizophuma kanjani? Ngizophuma kanjani mina? Wena wisibaba. Hawu mina ngeke ngize ngiphume shame. Ngeke angeke ngize ngiphume. Hayi angeke sobuka. Shothi kuzofuna umuntu hayi sobuka ngeke. Hawu ngeke shame. Naqala ukuhlangisa into ebolile. Lasi ngeke Into eyenzeka nini le? Wena yakho noSiya? Usiya wathatha umntombi bami ngangila ku 17 18. 17. Yes, ngafuna grade 11. So And uthandane nini noSiya? Ngino 3 years wonke. 3 years. Yes. Okay, shothi ufika manje. Yini eyenza ukuthi uSiya ashiye wena meselobola yena? Wenzela amehla abantu because abantu bazi ukuthi mina naye sama siblings. Eish, okay. But umfazi kaSiya Wena ngijwayela. Awungiboni. Awungiboni. Hayi awungiboni, hayi awungiboni. Hayi awungiboni shit. Hayi awungiboni bani. Ingakho into engakufuni wena. Ngeke kodwa. Abazali bahambe nini? Kahle kahle bebengaboni sikhona into eyenzakala phakathi kwakho noSiya endlini eyodwa besakhona. Cha abazali bebe abantu ababuthaka yabo.
abantu ababuthaka nje Ungcolile ungcolile. Ungcolile shame ungcolile. Awuyena intombazane right. Hayi awuyona intombazane right. So njengamanje unele walotsholwa and wena kwasekwenzakalani phakathi kwakho noSiya? uSiya uke wangichazela but yabo nje kwangiphatha kabi kakhulu nje kwanginyanyisa ukuthi kuhambe ingxoxo zamalobolo ngingekho. For the fact that ukuthi uSiya ukwenza lokho ngingekho awuboni wena ukuthi something is off. Bawuke manje isikhathi too much. Hayi ba. Engisesikoleni. Okay. Iyamalobolo enze kanje ngingekho. Izwa nje into ezingaka ezifihlakele engingazazi mina. Xekile nje mina wena ule ungi-excel kanti vele wena hayibo wazini hayibo ntombazane hayibo hayi so uSiya nje belobola engekho wakuchazela njengoba elobola wena ungekho wakuchazela ukuthi wagoqa noma mhlambe khona enye into ayithembisa ukuthi mhlambe meselobolile usisi emva kwakhe uzobe sekulotsholwa wena noma yes wangithembisa ukuthi ngoba ngase ngifind outhile umphatha kabi then wasangitshela ukuthi ngiyamshada lo umama Dondo ukuthi abe isibuko ngenzela hayibo as much as uma nobaba esaphila bazokwazi ukuthi nangu umuntu omngami so ukuze singabakhozela indaba zeinkinga njengokumaye bephila njengomuntu one high blood pressure bese ngafuna ubakhozela inkinga because bese ngibathatha njengabazali bami so namanje nithathandana yes ugcineni kuba naye nobawu2 Friday umsebenzini yini musukuyihlanyisa uhlanyiselani ngihlanyise hayi angihlanyise shame ngihlanyisa angihlanyisi shame mase sizobuka ukuthi kuzophetha abantu ngasobuka hayi sobuka ntombazane okay ke kuzobonakala hawu kodwa ngizobona ke manje uzobonani uzocaca wabona wena okay kuzocaca ngiyakutshela mase simfonele uSiya uzovuma ukuthi namanje usakubona yebo hayi hlamba akafonela engamvimba ukuthi hayi hlamba akafonela cela ningivumele simfonele namfonela nami ngiyavuma Hello? Budi kunjani? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila nami. Singakhona ukukhulumisana? Yes, anginakinga. Khuluma la. Alright, ukhuluma noStufuza Dlangamandla eZulu from Black Life TV. Uhlelo esikulalele kulona lithi umfunani umuntu wami. So, ama guest ayi2 la. Uyamazi uThando? Yebo, ngiyamazi uThando. Uyini nawe? Unkosikazi. Okay, kulungile. Uyamazi uAyanda? Yebo, ngiyamazi. Uyini nawe? Usisi wami, usisi wami nje ngisho kanjalo kodwa usisi wami complicated. Complicated? Yes. Alright. Ukuveze obala ke uAyanda usisi wakho ukuthi nina ninonke ngakwezothando. So angazi noma kuyiqiniso yini lokho. Mana sisithe yini company yakho? Black Life TV. Ukuphi njengamanje wayana? Bangivakashelile la studio. Bowu2. Yes, baba wawu2 sikulalele futhi sonke sobawu3. Uthini wani njengoba lapha statement wakho? uAyanda ukuvezile ukuthi yes usisi wakho but nindawonye futhi kwezothando. So is it true? Hayibo ngangani into zongiveza ku TV ngabukhuluma nami kahle. Akayizelanga yena umuntu obhalile kule show unkosikazi wakho uThando. So befuna ukucheck ukuthi kahle kahle kanti sithini story phakathi kwasisi wakhe asemzini nawe. So kahle kahle uyachaza ukuthi akekho happy ngoba ubuye ngazuthi usisi wakho akamthandisisi and ube kwacaca naye vele usisi wakho ukuthi vele uyavuma akamthandisisi vele. So useyambuza ukuthi why ungangithandisisi kanti because phela asibanga indoda mina nawe kodwa ngumakoti wakini. Wakubeka kwacaca kuAyanda ukuthi nina nobabili nathandana kusuka kudala. Yo, azwanzima kodwa kusiyo phela into ebingakhulunywa over the phone ya. Ekugcineni kwakho konke vele ubulungiswa kumele ngibenze uyabo. Okay. Enza bazibengimthembisile nayo Ayanda ukuthi ekugcineni kwakho konke vele ngumuntu wesithembu bengithi ngizokwenza isithembu naye. Useyangixaka bese
angizwani isilima. Ngijwayela kabi. Isilima angizwani naso. Ngeke indoda ingakhulu, ngeke musukungibamba musukungibamba musa musukungibamba ufuna umkhahlela lo ujwayela kabi. Ngangcolisi. Hayi bo, Thando. Hayi ongeka wena ongeka. Angifuni nje ukukhuluma nje nawe. Sesifike endlini ngale ndaba. Usheshe wagagamela bengithi sizoyikhuluma ngayo. Bese ngilinde isikhathi esiright ikhuluma. Hayi lento yenzakalayo. Oh, shuthi kahle kahle niyokhulumisana kahle bonke nonke noba u3 mase befikile endlini. Sisibengilinde isikhathi esiright kodwa manje ngoba izinto seyikanje sengiyangiphoqa ukuthi ngikhulumisane nabo sebebonke endlini. Okay, kulungile. Shuthi ke noma bayezwe njengamanje ukuthi ubulungiswa kahle kahle bawuthi uzobenza kodwa ke ngoba sekufike la nizokhulumisana nonke mase fikile endlini. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga bhuti. Hayi bandla. Ubhuti uyakubeka kuyacaca ukuthi kahle kahle wayethi uzoyixazulula yonke lento le ngesikhathi sakhe kodwa ke ngoba sekufike la uyathembisa ukuthi mase nifike endlini nizokhona ukukhulumisana. Mina ngaza ngibona ngicabanga ukuthi nje ngiphume kulomshado. Phuma Cabanga lothi ngiphume. phuma nje. Kodwa nje ngizolinda ngizwe into azoyikhuluma ukuthi uzochaza thini. Kodwa nje ngiyaphuma nje. Kodwa uyamthanda umyeni wakho? Ngiyamthanda. Kodwa nje ngeke ngikwazi ukube sesithembeni. Oh, uyamthanda kodwa manje inkinga yakhe Isithembu yebo ngeke ngikwazi. Okay. Sizolandelela udaba lwenu because siyadinga ukwazi ukuthi nithe nifike ekhaya naxoxisana naphetha ngokuthini. So ngiyacela ukuthi nisivumele silokho sinilandelela just ukuchecka nje ukuthi sithini story. Asinankinga. Kodwa ke usunjani njengamanje usutholile iqiniso? Sengithola ukukhululeka nje. Ngiyabonga na Black Life ukuthi bangisizile ngoba lento nje ibihlezi khona enhlizweni yami. Ngifisa ukwazi ukuthi ngizothola kanjani iqiniso nje ngijabule kakhulu nengisizile ngiyabonga. Sibonga kakhulu. Mbuke lapha ekhaya kuyacaca engazi ukuthi ke akuzophelela la njengamanje kuyadinga ukuthi siphinde sibalandelele sibone ukuthi bazophetha ngokwenzani. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye.